Anibonanga, kanibonanga, nina kanibonanga, mangena ngeke, kawubhala inkondlo ndoda. Ubuhle bami, nina nibonanga, ubuhle bami, nina nibonanga. Makushona ilanga beninginyonyobela, mina bengibukeka kangcono makushona ilanga. Ngebala lami benginikhanyisela. Umbali bami nina kanibonanga. Mina ngiyimbali eqhaza ubusika nehlobo, anokubona ngokudumala komzimba wami makushisa ilanga. Ubuhle bami nina ke nibonanga. Ngitsheleni-ke ningibulalelani, ngitsheleni ningihlekelani, ningipihlelelani, ngitsheleni ningixwayelani. Ubuhle bami nina kanibonanga. Anikubonanga, nibonakale ngokungibulala ngingenzi lutho ngenhloso yokwenza umcebo. Ngabe umphefumulo wami usushibhe ngaleyo ndlela-ke yini? Maningihleka nihambela kude nami engathi ngaleli bala ngizonithelela. Ngoba mina nami kangizenzanga, mina kangizenzanga. Ngitsheleni ningixwayelani. Ubuhle bami nina kanibonanga, kanibonanga.